Msholozi mengameli. Umengameli wasegilima. Umsholozi. Ake ngihatheke umsholozi ke. Unogada odlela endlini, abanye bedlela ehlathini, bakuthela ngoya bamsholozi, bekuthela ngofanda meva. Ufanda meva wahluleka ukukuthuthisa ezinkantolo. Kwachaphazela izisu kononjinjwa. Zayishaya ikwasakwasi itabane Induku ibiphethwe uMandela noMbeki ihluthe mgehle ihlekisa kabasekoloni ukuze beyithwese itshe Mgungundlovu ithweswa i-NPA waphuma wabaleka uMakhosini Nkosi wangena uPikoli wephosa emaveni ufufuka izandla zaba ngumgqinsa-gqinsa zehlula abamhlophe abelungu kwase kwalamula ukhomishana kaJinawa bathi izandla zikaPikoli kazinalutho zinezifiso zikaJack Slephi uyazi uMbeki wathi angamophi ngoba kuyodungisela izwe Unkomela ahlekele kwelasendiya yabuya noshabin sheki bamfaka ekhindini yamkhahlela ingqawula kwasamazama izwe bakhala kwakhala abasa be-da benathi siyakhulelwa abaphume nabethe emajele injahanjahane inkomo ejahe ngofezela vela ngempondo kadukuzathi amaxhosa ntshini mfondini mjongeni umsholozi lapho esengakhona unodoli Washaya inkinsela phambi kwajeneni holomisa ethi msholozi hamba kofezela uyovuma icala satshisa isolipepa bahlehla nyuvana ofezela saxekha ikhundla kopitshana uHelen Zille usegide wagidela unguza ihhoko ley'nkunku kukhuphuka ubukhuphe bamqaqele ekhanda kwaphela ishatini waliyeka iqembu lakhe thatha msholozi dana msholozi ingcwaba lemali seswini msholozi.